Mbukeli masibotise kumakhaya ngamakhaya namhlanje umhla ke wama-30 kweyeNkanga nolusuku ke lokugqibela kule nyanga. Ukuba ungakhe nje ubuzwe ukuba kwenzeke ntoni kule nyanga noko Mbukeli noko nganzima nokubalula izinto nganye kuba nje bekukuninzi. Kodwa ke Mbukeli umba ongasokuze ushiyeke ngasemva ngumba kaloku wentshukumo ye-16 days of activism ephehlelelwe ngomhla wama-25 neza kuqhubeka de kube ngumhla we-10 kweyoMnga. Ikhwelo lityala mawethu ndimlo ke ukhalo sakalubisi umadlongothi umazipha umazondwa ngezinto zakhe ndihamba naye uMamtshali. Iyabingelela intombi yasemantshalini kusile Mbukeli ingubo sivele sayilahla lesavuka sakhumbula sageza sanikela khona ke lapha kwamlungu. Ngibingelela ngokukhulu phela ke kumamatheka namhlanje angithi phela bangenile ke omani inzilele angikubingelele ngamukele Mbukeli igama lami ngunoxolo uMamtshali wakomwalo umagalela gase ihlaba nganele imhlophe qwa njengenjalo ke umgodla wethu yanyitheka sikuphathela indaba ezemidlalo nakho konke ongakudinga hlala phansi unethezeke la kusekhaya Jikelele ake sibheke ke ehamba phambili kuleli hora. I would say the state was confident, but also we were alleging and we maintained that the offences were serious, and obviously we wanted the sentence to be in keeping with that. Ugwetshwe iminyaka engaphezulu kwe-10 walahlwa yicala lokuphehla udwesho lwaqubula izibhelu kwaZulu Natal. Inkampani yensimbi ArcelorMittal iqinisekise ukuba iza kumisa ukusebenza kwayo eFerinaghi naseNewcastle. You know, when you travel in Africa, there's a lot of challenges, and I think a lot of our players are experienced enough to understand that and adapt really quickly. Ibanyana izogajulisana neBurkina Faso kokuhlungela iAfcon namhlanje. Themba kamazisi nonzotho lona nguNosifikani uManzotho ubukele iEkhaya Jikelele apho ufumana indaba ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nami hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Umdumiseni Zuma ugwetshwe iminyaka eyi-12 ebhadlejele kulandela ukulahlwa icala lokuphehla udweshe emphakathini ngesikhathi sezibhelu zangoNtulikazi ka-2021 kwaZulu Natal. UZuma unindeka esigamekweni sokungqongqiswa ngomlilo kwenxanxathela yey'tolo yaseMgungundlovu iBrookside Mall. Inxanxathela yey'tolo iBrookside Mall yaba ngezinye zey'tolo ukuba kutatshwe impahla kuyo iphinde icekelwe phansi eMgungundlovu. Yashiswa ngezi-12 kuNtulikazi onyakeni webhelu 2021. Le nxanxathela yey'tolo esivuliwe yakhiwe kabusha ngenani u-130 million wamarandi. Inkantolo yesifunda eMgungundlovu ithola ukuthi lezi zitolo zacekelwa phansi ngenxa yevidiyo eyenziwa uZuma. UZuma ubelokhu esho njalo kuqulwa icala lakhe ukuthi yena umsulwa nakuba kunguye obonakala kwividiyo ngokuthi athi wayenza eyiphuzela amanzi amponjwana nokuthi wangaqondile ukubi ngayo. Uphiko labashushisi kwaZulu Natal lusamukele isigwebo. The state put its best case forward, and that was in terms of the evidence that we submitted before court. And the state was confident, but also we were alleging and we maintained that the offences were serious, and obviously we wanted the sentence to be in keeping with that. Ukucelwa phansi kwey'tolo nokutatshwa kwempahla kubalelwe ku-50 billion amarandi. Lezi bhelu zadlula nemphefumulo engaphezudlwana kwa-350 nokuboshwa abantu abangu-60. Umdumiseni Zuma ube ngumuntu oqala nqa ukuthi agwetshwe emacaleni okuphehla ibhelu zangonyaka u-2021. Ey'ndabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu. Kusenjalo umphathisi wamapolisa umnumzana Bhekicele wothulele umnqwazi igqize eliphanda ngetyala elijongene nomdumiseni Zuma owagetyelwa ukutshisa udedehlu lwevenkile eMgungundlovu ngethuba lodushe lwango-2021. No, I want to congratulate the team that has been investigating the issue of the 1921 July, where there was a destruction of property and the loss of life. We welcome the sentencing
effective sentencing of Zuma for 12 years. We just believe and hope that is a beginning. The outstanding 67 with escalated charges, we are coming for them. We believe that the outcome will be similar or even better. That will simply say to instigators and troublemakers, that's not the way of doing things, as we know how much we lost. So, but we congratulate the police and those that are outstanding, even those that we have not found. Everybody must know that the investigation has not ended. We still want to find more of those people that were responsible for that destruction and the loss of life. Again, congratulations to the teams that have been doing the investigation. Amaphoyisa aqinisekisa ukuthi umsola wesithathu kanye nowesibili ecaleni lokubulala kaSenzomeyiwa bavulelwe icala lokushaya bevulelwa ngomunye wojele. Lokhu umbukeli kulandela ukusuka kothuthuva phakathi kwakhe ujele lo ovule icala nabanye abasolwa ngesikhathi inkantolo isaguqile kwesikhashana. Inhlangano iAfriforum eyeseka umndeni wakwaMeyiwa ithi lesisahlakalo sibucayi. Yaqubuka inkantolo ngomsombuluko yenza kube nokuthukana lokhu kuza emva kokuthi ujele watshela omunye umsolo kuba ahlale ngendlela inkantolo ngesikhathi kusathathwa ikhefu. Manje abanye abasolwa babheke necala lokushaya. The South African Police Service can confirm that we are investigating a case of assault following an incident in court on Monday where a prison official was attacked by accused 3, Carlos Mncube, accused 4, Sifiso Mapisa, and accused 5, Sifiso Kuhlentuli. Advocate Hleriner we-Afroforum uthi lesigabeko sidinga siphathwe ngendlela efanele njengoba kwaliwa ngesikhathi ujele enza umsebenzi wakhe. Altercation with the prison warden in the execution of his duty is absolutely serious. So that's why we're here in the main. We've established though that the case docket was open. We will provide our service and support if it's needed. Abeza amajele sebeqinise zokuphepha enkantolo. Kusenjalo uNel uthi kuyacaceke ukuthi ukubulawa kukaMeyiwa ukubulawa okwakunesivumelwano. More and more people now understand why we said that from the start. So we had a good understanding of the facts, and that's why we said it from the start. I haven't changed my stance. I do think that it's important that we think it's not a robbery that went wrong, but rather contract killing. Kusenjalo ohola uphenyo kuleli cala uBrigadier Bongani Gininda uphikile ukuba yingxenye yokushawa komsolo wokuqala uMoses Sibiya nomsolo wesibili uBongani Ntanzini. Bekufaniswa izidumbu phezolo kumzi wabangcwabi emaJakaneng eBrett kwintsapho zabasebenzi abalishumi ababhubhe kwingozi eyenzeke kumgodi weImpala Platinum eRustenburg ngomvulo. Ngokwengxelo yalomgodi bangama-86 abasebenzi abathe bachaphazeleka kule ntlekele kwaye abali-14 babolekisana ngeencwina esibhedlele. Kube usuku olumuncu njengoba imindeni yabaphangalele ibihlonza izidumbu zabathandiweyo emva kwenhlekelele eyenzeke ngomsombuluko. Le mindeni ifuna izimpendulo ngenxa yokukhungatheka ke eminye imindeni ayithandanga ukukhuluma nabezindaba kepha ke imayini izibophezele ukuxhasa imindeni esemanzini. Impet as a company has got additional measures such as employing family members in place of members that we have lost, such as financial provision for studies of dependents' children. So there's a whole range of measures that we take in addition to all the statutory obligations. Ngakolunye uhlangothi inyunyana yezisebenzi AMCU ithi le mayini kuzofanele isifake sigamanxa ekhukhwini ukuze yondle le mindeni. We are saying to Impala, let the salary of the worker who perished be paid to the widow or to the family up to the pensionable age. 2, if that family does not have any roof on top of their head, let the mine build proper houses. If AMCO has built houses for the Marikana massacre victims, what is it for these mines that are making billions, in the mineral endowment of this country? Phakathi kwezisebenzi eziphangalele kubalwa ezidabuka eLesotho kanye nezakuleli eziqhamuka ezifundazweni iEastern Cape, iGauteng kanye naseNorthwest.
Isikhondlakhondla senkampani ekhiqiza okusansimbi ArcelorMittal siqinisekisile ukuthi izomisa ukusebenza kwayo efereni yeGauteng kanye naseNewcastle. Imbangela yalokho kwembukela uhlelo lokucisha ngogesi kanye nezingqinamba ezikhungethe iTransnet. Kubikwa ukuthi zingaphezulu kwe-3,500 izisebenzi ezingahlezi lahlekelwe umsebenzi. After the public announcement, we can effectively now only start the dialogue with customers. I mean, I think you guys will appreciate that we're a listed entity and we have to keep things fairly tight. So we will typically talk to customers, understand their, say, 6 months demand profile and their plans to switch, and then adjust our winding down process to accommodate as far as possible these customers. In terms of the workers, I mean, the number is 3,500 in total, own people and contractors. And Newcastle specific is 1,400 own people and about 880 contractors. So those are the numbers. Human Science Research Council ithi uMzantsi Afrika kufuneka usebenze nzima ukufumana ichiza lokwandisa amajoni omzimba kubantu abaphila ne-HIV kunye nogawulayo. Njengoba iningizimu Afrika izobe igubha usuku lwesifo sengculaza ngomhla ka-1 kuZibandlela, iHuman Science Research Council ithi izwe kufanele likhathazeke ngezifundazwe ezinabantu abanezinga eliphansi legciwane emzimbeni ngoba lokhu kungase kuphazamise imizamo yokulwa nokubhebhetheka kwalesifo. iHuman Science Research Council yenze ucwaningo nabantu abavela emakhaya abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-27. Iphinde yaveza ukuthi isandulela ngculaza isalokhu iphezulu ezweni kubantu abaneminyaka engama-15 kuya phezulu, ikakhulukazi abantu besifazane. Ama-province lawo anenamba eziningi zabantu abaphila nesifo sesandulela ngculaza. Kodwa ukuqonda kahle ngalezo zibalo kubalulekile ukuthi siqonde ukuthi njengoba bebaningi bephila nesifo sengculaza, okubalulekile esikhathi samanje ukwazi ukuthi ungabe baningi yini kulawa ama-province abantu bakhona othola ukuthi izinga legciwane emzimbeni wabo lingaphansi kwelevel esikwazi ukuthi silibone kuyona phecelezi it is undetectable. Uzuma uthi kusakhathaza ukuthi liphezulu izinga lokutheleleka emantombazaneni amancane uma kuqhathaniswa nabafana abaneminyaka efanayo. Lesi sikhungo sithi izwe lenza kahle ngemigomo ye-95-95-95. Umbiko obuyekezile ogcwele uzokhishwa ngoMbasa ngonyaka ozayo. NguNonhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eThekwini. Beluphezulu uhwebo lwerandi emakethe ngesikhathi kuvalwa eJohannesburg Stock Exchange izolo ntambama. Irandi libiza u-18.51 edoleni laseMelika libe u-23.50 kupondo kanti lingu-20.34 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u-1.36. IJSE ivale inkomba yezabelo yehlile. Igolide libiza $2,043 i-ounce, iplatinum ibiza $932 i-ounce, oil ongahluzi ubiza $82.36 umphongolo. Okwamanje imbukeli sithi nje kequ eyitolo emva komzuzwana sizobe sesibuya. Ungayindawo kusekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele imbukeli ekhaya jikelele kanje manje sesingena ezindabeni zezemidlalo. Ibanyana izobhekana neBurkina Faso ekhambeni kusasa kusihlwa emidlalweni ke wokuhlungela umqhudelwano weAfcon wabesifazane wangonyaka ozayo. Ibanyana izodlala futhi kusasa emva kokudlala umdlalo ukuhlungela imidlalo yama-Olympics. Kulokhu izodlala umdlalo ukuhlungela iAfcon yabesifazane yango-2024. Abadlali bakuleli bayazi ukuthi ngeke bakwazi ukuthatha iBurkina Faso kancane. Our mentality is on 100 because we want to qualify for AFCON. We're the defending champions, and I believe that for us to win this game, it's going to give us an upper hand when we go back at home, because we also don't want pressure when we go back home. We want to play for the fans because it's our last game of the year as well, and we want to make everyone happy and proud.
So it's very, very important that we don't underestimate our opponents, but we make sure that we do our best so that on the day we are very happy. Abadlali kumele badlale ngokucophelela njengoba sebedlala imidlalo eminingi kulamasonto edlule. It's really draining and really overcast, but very hot and draining. And we have to manage that also and make sure that players take lots of liquids and fluids in, but really happy with the session. The enthusiasm is there, you know, the willingness to want to do well is there, like we always know. You know, when you travel in Africa, there's a lot of challenges. And I think a lot of our players are experienced enough to understand that and adapt really, really quickly. Umdlalo omlenze wesibili ozokuba umdlalo wokugcina wonyaka weBanyana Banyana uzodlalela eAtteridgeville ePitoli. Umfana waseMzantsi Afrika uNikhil Rama ubhengeze ubukho bakhe kukhenketho lwehlabathi lweDP kwiJoburg Open kwiveki ephelileyo. Urama ke wadubula izihlandlo ezingama-62 kumjikelo wesibini elingana ke nerekhod lekhosi eHoughton Golf Club. Uza kuphinda ke ayibambe kwakhona kule veki kumdlalo wesizwe wesibini nongowona mkhulu kwihlabathi noza kubanjelwa eBlair Athol Golf Club eCenturion. Iqembu laseNingizimu Afrika lebhola lombhoxo labesilisa abayisikhombisa limisele ngokugcwele ukwenza kangcono uma kuqala isizini entsha yeWorld Series eDubai kulempelasonto. Ama-Blitzboks abe nesizini engeyinhle onyakeni 2022 no-2023 futhi ke aphothula imidlalo esendaweni yesikhombisa kuyilokho nokuyindawo engeyinhle kunazo zonke eke yabakuze eminyakeni engaphezulu kwama-20 eWorld Series. Inkampani yokusansimbi ArcelorMittal isimemezele ukuthi izodiliza izisebenzi eziyi-500 ngokwestatimende amaziko ayo ke aseNewcastle kanye naseVereeniging yiwona azothinteka kakhulu. Ingabe yini imbangela yalokhu? Ingabe singawubala yini ugesi njengomthelela walokhu? Ukuthola kabanzi ngohlelo lweZoom ke sixhumana nosomnotho ozimele uSolwazi ubonke Dumisa asikwamukele mbukeli njengoba sibuya ezitolo sibingeleleke noSolwazi. Solwazi asikubingelele sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Ngibingelele kuwe nabalaleli bonke bohlelo lwenu lwamabona kude ku-SABC. Siyabonga Solwazi somnotho. Ingabe yini imbangela lesi sinqumo se-ArcelorMittal sokuthi sithi sizodiliza izisebenzi ezi-1500? I-ArcelorMittal ikhala ngezinto eziningi kodwa ezinkulu kakhulu kuzona ilezi zokuthi banenkinga ukuhambisa insimbi nje basazi sonke ukuthi iyasinda. Insimbi ihambiswa emachwebeni okuthutha izinto. Lokho kwenza ukuthi izindleko zabo zokuqhuba ibhizinisi zibe enkulu kakhulu. Okagesi ke nakho kuyangena njengoba lokho ke kushaya zonke ezinye izimayini njengoba sibona nje izimayini eziningi zingenzi kahle futhi nje basebaningi abasebenza basazolahlekelwa umsebenzi hayi nje kule mboni yensimbi kodwa nakwezinye izimboni zezimbiwa phansi. So yilokho abakuphakambisile and angithembi ukuthi mhlawumbe bazama ukucasha ngomunwe noma ngocikicane. Kubukeka kuyisizathu esinqala lokhu abakushoyo somnotho ngabe usho njalo? Ngisho kanjalo ngoba njengoba ngisho ngithi umanje nje amabhizinisi amanye amaningi izindleko zawo sezinyuke kakhulu ngenxa yokungabikho kagesi nenxa yokuthi ezethu zokuthutha lapha eNingizimu Afrika inkampani yakwaTransnet nabanye okuyibona abangene kule mboni yokuthutha izinto ungazi ukuthi bayasindwa kakhulu. So abanye sebehambisa izinto ngomoya kodwa manje awuthatheki i-ArcelorMittal lena ekhiqiza insimbi ukuthi uma bengathi bazoqala ukuthi bayithathe ngomoya
bazokwazi kanjani ukwenza lokho njengoba isinda kanjena. So kubhlungu kuleyo mndini yalabo abawu-3,500 abazolahlekelwa umsebenzi, futhi kumele ukuthi sikwamukele ukuthi kusekuqala kwezinto lokhu sisazobona abanye belahlelwa umsebenzi kwezinye izinkampani ngaphandle kwa-ArcelorMittal. In fact abanye sebeqalile ukukumemezela lokuthi sebengene kule ngxenye abayibiza ngokuthi section 189 yokuthi baqale batshele abantu ukuthi kungazi ukuthi kuyomela ukuthi sisehlise inani labantu abasebenzelayo. Kubhlungu khona ngoba kusho ukuthi umnotho usazoqhubeka ushayeke kakhulu. Uma umuntu oyedwa elahlekelwa umsebenzi, lokho kunemthelela eminingi kakhulu kumnotho wezwe, kakhulukazi kwizwe elifana neSouth Africa lapho thola ukuthi umnotho wethu uphansi ngale ndlela yokuthi asazi ukuthi kusasa kuzobe kunjani. So lo nalo muntu onomsebenzi uyasiza kakhulu ngoba kwandisa isibalo sabantu abakwazi ukubeka isinkwa ngaphezulu kwetafula. Somnotho njengoba nawe usho ukuthi saseningi ezinye inkampani nazo eseyike zamemezela ukuthi ke ngathi zizovala. Sizokhumbula nje ukuthi kube nembiko futhi ebithi ne-Volkswagen iyahamba nokuyinto ke AP ke njengoba nje kesibheke ngicela leyo ukuthi sisheshe siqondise i-Volkswagen ngeke ihambe eSouth Africa. Lokho ngiyakusho impela uma ngake kuthiwe i-Volkswagen kuthiwa ihambile eSouth Africa, hayi kusho ukuthi ngingadla lo mabonakude lona engikhuluma kuwona manje. Lokho kuchaza ukuthi nje ngeke yenzeke. Into ekhishwe isikhulu esiphezulu se-Volkswagen eSouth Africa ukuthi lezi nkinga eziningi ezifana nale esengiyibalele kagesi nokunye, lokho kwenza ukuthi izindleko zabo zokuqhubeka ibhizinisi zibe phezulu kakhulu, kangangoba uma ngabe kuqhubeka ngalesimo lesi kungafika isikhathi lana bengake bathi hayi sesihlalile. I-Volkswagen soloko ikhona kulelizwe iminyaka eningi kakhulu ngaphambi kokuba abanye iningi lethu lizalwe. So uma ngake kuthiwe bayavala ngabe kusho ukuthi kwenzeke into. And ukhumbule ukuthi iy'moto ey'ningi ey'hamba abantu laba abajahile nesibala nemvrupa leyo eGoli bayibiza imvrupa, konke kwenziwa i-Volkswagen. So iy'moto zabo ziyathengwa kakhulu. Lezi nkinga eziningi zinyusa indleko yokuba ibhizinisi kodwa azinciphisi ukuthengwa kwalezo zimoto. So angibaboni behamba. Kufuneka ukubanikeze abantu isexwayiso uma ngabe ubona ungahambi kahle. Lokho akusho ukuthi lento ingase yenzeke izokwenzeka. So ngiyabatshela abalaleli bakho nababukeli ukuthi hayi makhulunywa ke Volkswagen abakhohle, ngeke ihambe iVolkswagen, ikhona lana for life. Somnotho mhlawumbe kukhona yini okungenziwa uhulumeni ke ukuzama ukudambisa lesimo sokuthi inkampani zivale noma zidilize ngenxa yezingqinamba ibhekene nazo? Uhulumeni into eyodwa kufuna umsebenzi kahulumeni akukona ukwenza amathuba emisebenzi. Umsebenzi kahulumeni ukwenza ukuqikelela ukuthi isimo ezweni kwezomnotho nakwezepolitiki siyavumela abantu bezinkampani ezahlukehlukene eziziphethe ukuthi zikwazi ukuthi zenze inzuzo nokuthi zibe nempumelelo. So lento kagesi isiqhubeka isikhathi eside. Yebo siyamuzwa udokotela uJosezo Ramahoba ezama usichazela ekhathini eziningi ukuthi izinto ziba ngcono wathi kungenzeka kufike lesikhathi salo December ingasekho into kagesi, kodwa sibona sesibuyele ku load shedding 6 njengoba nje ngibe nenkinga ukuconnecta namhlanje ekseni until manje. So kumele ukuthi zilungiswe lezo zinto ngokusheshsha ngoba lezi zinto hayi ngoba ingekho indlela yokuzilungisa
ukuthi khona into ebizwa ngesilungu political will ukuzimisela ngakwezombusazwe ukuthi kubhekwane nabo bonke abantu abangabekwa ilento icala lokuthi bayibona abenza ukuthi izinto zingalungiseki kulezo inkampani ehlukahlukene sibala no-Eskom sibala nakwa-Transnet. Somnotho izweke libheke phi uma ngabe kunjena singayithola yini sesifana namazwe afana noZimbabwe kanye namanye adonsa kanzima ngakwezemali? Uma ngabe singayilungisi lento le ngokusheshsha singayithola sesiyileyo nto ebizwa i-failed state njengeZimbabwe namanye amazwe. Kodwa ke masethembe ukuthi lento eyenzeka manje njengoba wonke umuntu esekhuluma ngayo izoletha ukuthi laba abakhona kwezepolitiki khona manje noma abanye ngesikhathi esizayo bazoke basuse indaba yokuthi abantu mabengena kwezombusazwe kube ogombela kwesabo bazebheke bona bodwa kodwa bazi ukuthi bangenele ukuba abasebenzi bomphakathi esikhundleni sokuthi babe yizikhulu zomphakathi. Lokho kungenza ukuthi lelizwe liseyiveke. Nginayo leyo nkolelo ukuthi sizokwazi ukujika izwe liqhubekele phambili kuphele yonke lento lena eyenziwa abantu ngokwabo ukuthi balimaze ezomnotho ngoba uma ulimaza ezomnotho ulimaza isizwe. Singaphinde ke siyibone yini zivulwa ngesikhathi esizayo somnotho lezi inkampani uma kungenzeka ukuthi zigcine zivalile? Ibhadi elikhulu ukuthi inkampani umisike yavalwa kukhungabe ukuthi iphinde ivulwe. Labantu abaphuma kwaZulu Natal abahlala endaweni ezifana noLamonti noMlazi bayazi ukuthi sisakhula bokhona inkampani eziningi ebezenza izindwangu lapha ngaseLamonti esezavalwa. Lezo zinkampani aphindanga zavulwa futhi ngeke ziphinde zivulwe. Kungakho nje uthola ukuthi yonke indwangu esisitholayo manje eningi yayo isiphuma emazweni angaphandle and uma nithenga izinto eziphuma emazweni abanye abantu lokho kusho ukuthi imali ebenizoyisebenzisa umnotho waseSouth Africa niyokondla imindeni kwamanye amazwe lana akhiqiza lezo zinto lezo. So asiqikelele ukuthi izinkampani zingavalwa kodwa nazo zingavalwa ukuthola ukuthi labo abaphathi bazo bawogimbela kwesabo kodwa bona njoba ivalwa nje kodwa kade beyineza amaholo amakhulu kakhulu angahambisani nomkhiqizo waleyo nkampani abayiphethe. Sonke kusukela kumphathi ophethe jikelele kwinkampani kuze kufika okushanyelayo masazi ukuthi kumele sinyuse lento esibiza productivity la sisebenza khona ukuze lelizwe lakithi livuze futhi lokho kusengenzeka noma sekuntambama kanje. Sibonga kakhulu ke somnotho ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nje nosuku oluhle. Ubonga mina. Lawo ke mbukele besixoxa naye usomnotho wonke Dumisa oyimele besixoxa naye ke ngodaba olubucayi lokuphela kwemisebenzi engaphezulu kwe-3,000 e-ArcelorMittal. Le nkampani ke yakhe insimbi kanye nokusansimbi izovala amaziko ayo asemadadeni kwaZulu Natal kanjalo ke naseferini eGauteng. Zingu-3,500 izisebenzi ke izolahlekelwa imisebenzi ngenxa yalokhu. Njengamanje ke mbukela siqu 8 sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Siphinde sikhumbuze ke mbukeli ukuthi si-ekhaya jikelele satholakala laphana ku-SABC lihaye ku-DTT ebese siphinde futhi ke mbukeli usithole laphana ku-SABC Plus. Ofuneke nje ukwenza wena ukuthi udownload i-app ethi SABC Plus bese uyakhuphuka ubona SABC 1, SABC 2, SABC 3 lapha phansi uzosumbona ku-SABC lihaye nokuyilapha ke thina uzosithola khona si-ekhaya jikelele. Usingakwazi ke mbukeli ukuthi usibone noma ngabe ukuphi akusafunekanga nje ukuthi usibuye kumabona kude kuphela kodwa kanjalo nomakhalekhukhwini okusho khona ukuthi noma usendleleni
ingane emsebenzini noma ngabe ukuphathatha ikhefu uyakwazi ukuvela ukhipha imakhalekhukhwini nje ebese uyicija ngolwazi ozoluthola la ekhaya jikelele. Ngakho ke yenza njalo ungalingi uphuthelwe ungasaleli emuva. Abanye sebedownloadile i-SABC app. Yeah. Baninzi futhi abayidownloadayo ababuza into banayibo lenkqubo mhlambe noba bayibona kumakhasi onxibelelwano ba i-Ekhaya jikelele ifumaneka phi kuba siya trend. Yes. Nyani bayakwazi into bani basifumane pha ku SABC Plus. Kunjalo nje singatsho sithi siyinkqubo yekhaya jikelele siyazinca ngokuba siphakele ababukeli bethu ngako konke okuqhubekayo nezikhalazo ke eziye zifike esizibonayo kumaphephandaba nezikhalazo zoluntu siyakwazi ukuzithi thaca apha etafileni simeme nabantu abazawuvundlisa ngolwazi phakathi ke kwengxoxo mbukeli esizaba nazo ngumba wezikhalazo esibona into okubana ziyenyuka wena mamtshali apha abantu uluntu lukhalazela indlela i-National Prosecuting Authority esebenza ngayo i-NPA ngamafuphi. Uyaqonda ukhumbule kaloku ba i-NPA ichophela amatyala kwaze ikwazi into obana mhlambe iprosecute abantu. So kunezikhalazo ngendlela abasebenza ngayo besisho abantu into obana siyawabona amatyala especially xa sijonga kubantu esingathi into obana bakwi high profile kodwa abatshutshiswa ngoko ke kuyabuza into bana ingaba kusilelaphi. Khona ozovakasha uzokhuluma asicacisele kabanzi ngalokho. Ewe ukhona ozasindwele lapha enqubeni singathi into kubana usuka kwezomthetho kuba kaloku over the years wena mamtshali zikhona mhlambi ikomishoni bezikhona uchapter 9 institution xa sijonga mhlambe neoffice ka public protector ingaba mhlambe yona iNPA incedisana njani nalamaqandelo okuphanda uqinisekisa into kubana abenzi bubi bayatshutshiswa kuba kubhlungu kakhulu xa sizawubona kwilizwe lethu ngoku noko sesisenkululekweni kodwa singaboni ubulungisa bufezeka. Ingaba kusilelaphi kuyo iNPA ekwambeni kwexesha ke mbukeli saba nodliwano ndlebe nowezomthetho ezasixelela banzi into okubana ezithini mhlambe inzame okanye isombululo ezingathi zenziwe and wena mamtshali over the years also because baya complainer ebesithi into okubana bashokoxeka ngomba wemali kodwa ke siye sabona kwi-budget speech urhulumente wele sithi into okubana no inkxaso mali sizayinikezela kulo iziko le-NPA ingaba yenza ngokwaneleyo kusini na. Hayi ke sizozwa kabanzi ke mangabe usuxoxisana naye kumele usixoli weDonda attorneys njengamanje ke mbuyela ke siphose nje kamehlo ke sibheke ukuthi kumi kanjani lapha esimeni sezulu.
Enkosi mbukeli ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele. Kuyakhula ke ungoneliseki kwindlela iNPA iagente ethutshisa amatyalo oluntu ewenza ngayo umsebenzi wayo. Uninzi ke lukhalaza ngelithi iyasilela eqinisekiseni ukuba abo bafunyenwe besaphula umthetho bayohlwaywa ngezenzo zabo. Kutshanje ke inkundla izichithile zonke izityholo ebezibekwe wayisakuba inqonyela yakwa Eskom uMatshela Koko. Ukongeza koku kuthe cwaka ukutshutshisa abo bangayithobeliyo ingxelo yekomishoni yolawulo lwamandla karhulumente. Umbuzo omkhulu ngokuba ingaba uadvocate Shamila Batoyi okanye Batoyi oyinhloko yeNPA owangena kwesisikhundla kwiminyaka emine edlulileyo uyasilela kusini na ukwenza umsebenzi wakhe ngendlela. Ukuze ke siqonde malunga ngakumbi nokusebenza kweNPA samkela ingcaphephe yezomthetho uMelusi Qulu wayo kaloku idonda attorneys. Mnumzana uMelusi masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngokuba wenze idinga nathi namhlanje. Ndibingelele esisikoloso ngibingelele nakubalali emakhaya ngibonga ithuba enkosi. Enkosi kakhulu. Kuyacaca ukuba kuninzi ungoneliseki kwindlela esebenza ngayo iNPA. Uyakhumbula mnumzana uXulu naxa mhlambe uadvocate Shamila engena kwesisikhundla wathembisa ukuba kuza kubakho utshintsho kweliziko. It's 4 years later. Ingaba mhlambe siyayibona isenzeka lonto? Ngicabanga ukuthi uma siyibuka le ndaba sisikolo samele sibuke zonke izinto ezenzakalayo singabuki ngokungaphumeleli kwamakhesi engizothi amakhesi state capture. Ngizobala amakhesi state capture mhlawumbe amabili. Ukhumbule mbukela ukuthi ngenkathi kune commission ye state capture ebanjwa asalokuthi ayike sebezoboshwa abantu abasobasho ukwenza. So i-case yenulane investment i-company yamagupta ifailile Free State. I-case ka Koko Matshela Koko ifailile. Asikhumbule lokho icala lobulelesi ukuze liphumelele sisikoloso belele nofakazi obathi ngesilungu i-beyond reasonable doubt okuchaza ukuthi kumele ngangabazeki ubufakazi. Manje uma sizoya e-high court noma regional court noma district court Kuyabonakala mbukela into yokubana noko siye samlahlekela ngenxa nje yamajingiqhiwo obuqhakaqhaka kodwa ke sizawuzama ukuqhagamshelana naye kwakhona. Kuyabonakala ukhona kwakhona mnumzana uXulu. Yes, no sengibek. So ngicabanga ukuthi lokho okubalekile ukuthi sibuke yonke into ayi state capture sengizovala nje ngaleli point. Kade ngibuka ama stats ka 2019, 2020, 2021, 2022 up until mid 2023 mangaphosisi. I-conviction rate noma i-rate aphumelela ngamacala ekugwebeni kuma-case ecriminal kuma-courts high court regional court and district court inkantolo zase-South Africa kwinkantolo zobulelesi u-80%. Yabo okuchaza ukuthi ukhona umsebenzi kodwa kula macala-ke a-high profile ikakhulukazi state capture ilapho umsebenzi ungagculisi khona. Usathetha kanjalo into yokubana xa kubonakala mhlambe kwi-cases ezi-high profile ngemini athe waqeshwa ngayo kwesisikhundla ngo-2019 uadvocate Shamila wathembisa ukuba ngokuqinisekileyo uza nento entsha wathembisa kwaye into yokubana uza kubatshutshisa abo bajongene nezityholo zobuqhophololo kwingxelo yekomishoni kaZondo. Ingaba lixesha lokuba lo kaShamila ajongwe ukuba uyawenza kakuhle na umsebenzi wakhe but kungajongwa yena kuphela kodwa nje the leadership crisis ezingathi mhlambe inokuba khona kweziko leNPA? Ingabhekisiswa indlela asebenza ngayo noma i-performance yakhe kodwa kumele sibheke izinto eziwu-2 uma ingantathu. Okokuqala amanye amacala ngizozama ukuyibeka ngokuhloniphisa lokho. Amanye amacala sikhumbule ukuthi abuye ahambisana nepolitiki. Uma lawo macala ahambisana nepolitiki kuba sengathi kuba ne-pressure asuke senayo u-Director of Public Prosecution. So vele makune-pressure yepolitiki ayisahambi ngobufakazi. Mayifike inkantolo okufuna ufakazi ngeke iziphumelele. Okwesibili kuyenzeka uthola ukuthi ama-finances noma iy'mali ey'dingakalayo ukusupporta
i-prosecution azanele. Ngicabanga ukuthi kuke kwakhuluma ukuthi in the recent days ma-reports engeke ngafuna ukuthi ngathi kuney'mali emele iy'phungu ze-support i-NPA akwazanga ukuthi zibe khona. So nalokho kuyinkinga. Ngisakhuluma ngey'mali nje kuke kwavela ukuthi badinga i-support outside of i-government for finances. So ngicabanga ukuthi i-performance ye-NPA directly or indirectly iyahambisana nokuthi i-government ibambisane kanjani nabo ngokwezeyimali nepolitiki ngoba ngabe sengeke ngabali liyangena nalo. So yebo singayibheka i-performance yakhe uBatofi kodwa-ke asibheke namanye ama-factors enza ukuthi angaphumeleli. But-ke ekugcineni uma engaphumeleli kuzofika mhlambe isinqumo sokuthi mhlambe bafuna ukumkhipha. But njengoba ngeke ngasho ukuthi asibheke onke ama-parties noma ama-factors ukuthi ngalo ukuthi engaphumeleli kuma-state capture cases kodwa kukhona okuhla kwenzayo. Yabona nje uma uGoogle uhambe uyobheka annual performance uzobona ama-stats ukuthi ame kanjani in terms of i-conviction. Usathetha ngomba we-finances kuba kaloku wayitsho lento 3 years ago esisho into yokubana u-advocate Shamila banengxaki kakade yokudinga mhlambe inkxaso yemali. Kodwa siye sabona nathi over the years kwi-budget speech kusitsho into yokubana ikhona mhlambe imali ebekelwe kubucala ukuzama into yokubana kunikezwe inkxaso mali kulo iziko le-NPA. Kodwa uphinde uzibuze kananjalo into yokubana ubangaba mhlambe iba khona i-budget that is allocated kutheni mhlambe kungazubonakala i-progress. Kodwa ke sithi Chuncebe sihlabele mgama inkokheli yayo i-UDM unjengele bantu olomisa uye waphakamisa ukuba kwenziwe uphando malunga nokuba lo kaShamila usekulungele na ukuba yinhloko ye-NPA. Ingaba mhlambe sisigqibo esisiso esi? Mnumzana uXulu ukhona emnxebeni? Hello. Hi, uyasiva? Yebo ngiyanizwa. Ubuvile umbuzo wami okanye ndikuphindele? Ngicela ukuphindela. Siye sabona kulento ithethayo into yokubana funeke kujongwe amacandelo ahlukileyo abonisa ukusilela kwalo eliziko le-NPA. Inkokheli ye-UDM unjengele bantu olomisa uye naye waphakamisa ukuba kwenziwe uphando malunga nokuba u-advocate Shamila usekulungele na ukuba yinhloko ye-NPA. Ingaba mhlawumbe sisigqibo esisiso esi? Ya ngicabanga ukuthi phela uma ukusebenza kwakhe kunganelisi kumele lenziwe uphenyo kodwa njengoba ngeke ngasho ukuthi kumele ubheke nezinto ezinye ezingale kwe-control yakhe ukuthi kungaba fair ukuthi kuthiwe uyena kuphela ofailayo. So ngicabanga ukuthi bengakwenza lokho kodwa njengoba ngeke ngasho ukuthi asiyibambe ngazo zonke indlela sibambe ama-stats ukuthi kuhamba kanjani kodwa futhi sibese siyabheka ukuthi lamacala lawa engicabanga wona afaka i-pressure sisikholosa bangasubukisisa nje amacala afaka i-pressure ku-director ilawo state capture. Asiphinde sibuke ukuthi ke le nto isifuna ukuthi sibuke ukuthi ngampela i-state capture ke ibinabo nobufakazi kwasekuqaleni bese singabe sesithi u-director because i-state capture yafeyila ama-state capture cases afeyile sisithi akaphumeleli. Asibuke ukuthi bekungamele afakwe i-pressure enganasidingo ukuthi aqhubeke nama-case e-state capture uma ufakazi bungekho ngoba ngeke ngasho ukuthi e-criminal court asisebenzi ngokuthi umuntu uyamthanda noma ungamthandi, sisebenza ngokuthi ubufakazi bu-beyond reasonable doubt. Siyibonile inkundla iwachitha amatyala ajongene naye uMatshela Koko obeyingqonyela yakwa-Eskom. Ingaba yonke lena into isixelela ukuba ngenene nangenyaniso u-advocate Shamila uyasilela ekutshutshiseni abo bajongene nezityholo zobuqhophololo. Ewe ndiyaqonda mnumzana uXulu into yobana uye wayichaphazela imiba edibanisene nemali kodwa siyaqonda into yobana akhona amaziko athe bekanti ayasungulwa zikhona ikomishoni over the years esithe sabe kanti siyazibona ikhona kaloku ne-SIU ejongene nokuphanda. Ingaba mhlawumbe indima yayo i-NPA ekuncediseni nalamacandelo okuphanda ingaba kuphinde kuxingephi? Ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi amanye ama-case uma wabuka usuvele uyijethi ayi vele lapha kumele avule amacala yabo kodwa uma usubhekisisa usuthi ubheka ufakazi uma isiphakathi case uthola ukuthi ufakaza abo ngizoyibeka kanje sometimes akumele
NPA namaphoyisa be-arrest and then investigate. Because really, if you arrest and investigate, uzoyithola usunenkinga usuphakathi ukuthi ufakazi abusabuthola. For instance, icase kagogo bekukhona bathi bekukhona ufakazi ku-state capture. Kodwa mase fike ecourt, they were failing ukuthi beqhube because ubufakazi bebungekho. That's why icase kodwa kagogo ngicela ukuyicacisa kumbukeli ayikapheli ngokuthi icase it was struck off the roll ngokuthi uma struck off the roll ichaza ukuthi ikhishiwe ohlwini lamacala because kunama delays. Ilokhu ihlehlisa ubufakazi abakutholakala. Ibashilo o spokesperson be-NPA ukuthi basazolibuyisa sazi noma bazolibuyisa kodwa bathe basazolibuyisa bazothola ukilo. So i-failure yokuya state capture ayikho ukuthi 100% akaqhubeki khona amanye amacala aqhubeka ncansi ase-Free State khona abaqhubeka state capture kodwa ngicabanga kumele i-NPA uma ishushisa ama-case nje angisibe specific awe state capture. They must not arrest and then investigate. They must investigate. Sebenayo ubufakazi even if uthatha isikhathi. Siqinisekile lento uyithethayo mnumzana uXulu uyihambisana nalento uyithethele eqaleni yokuba ngenene amanye amacala ahambisana nosopolitiki ngenxa yexesha nje masiqhawule apho kodwa ke masibambe ngazibini ngexesha lakho kwaye siyethemba into kubana uzoba nosuku oluhle. Enkosi kakhulu. Enkosi ngiyabonga. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye ibingcali kwezomthetho mnumzana Melusi Xulu weDonda Attorneys otheke wasicacisela ukuba yintoni unobangela wokusilela kweziko le-NPA ukubatshutshisa ngempumelelo abo bathe qolo ukwaphula umthetho. Masithi qhwi evenkileni sizawungena kwiyure yethu yesibini. Hlala nathi ungagungqi.